Ngiyakutshela uJujubu uyodlala udibana naleli maziyalwa untibana mbambisa ama chips. Bamba la. Abone kumcondo omuhle ukuthi abaleke nawo. Ngiyakutshela uJuju akezwa mshini eze nawo kimi. Mama chips. Wathathephi? Yafuna or awafuni? Mina. Lo mntwana uyangilinga zange ngisawayeke lama chips. Injabulo benginayo mangizihleplela. Ngiyakutshela umnikazi wama chips untibana afike ngokukhulu ukuphazama kweso angithole ngisahlafuna wona. Oh, uthumele lo mntwana. Kodwa udla ama chips wami kwethu. Kodwa udla ama chips wami kwethu. Wena ungazi. Ngiyakutshela idecide ukungena la endlini. Ngithi ngisabhekile iphume na 2 yamaphakethe womdoko. Ngiyakutshela lo mntwana ungifake enkingeni. I-revenge yalo muntu ivele yangiphathisa ngekhanda. Ju uyamazi ugejwa esihlangene. Ntwana wena ungathengi kulo muntu lo last ungithengisela umdoko obolile. Nyovest ungayenzi lento lo ungathi umdoko wami ubolile kuma customer. Nyovest unyoko yeva. Wayahlala rasa. Ayaskhrima yo. Yeah. Ungene indoda la wathatha 2 emidoko. Vele since ungekho sebayezenzela la ekhaya, hayi. Lo uyangijwayela. Untibana kangiva. Futhi ngiyeza lapha eGoli ngizomsolva lo.